uNkulunkulu akakulonda uphile uphefumulele pass down ngilochaza umphupho. Inamba ke uyayisebenzisa ngoba uyimember noma uyanikela kwi-channel. Uyafuna kusongelana ngakho ePlambama Monday to Friday awu WhatsApp. Abantu bayangi-WhatsApp ngikuthandi lokho. Abantu bayangifonela before 9 ngikuthandi lokho. Abanye bayafona after 9 after 5 Plambama ngikuthandi lokho. Sibheka ke sebenzile amaphumulo sawubona. Cela ukubuza umphupho mhlawumbe wenkomo emadlelweni ziyaqedeza kulandela. Ubone kumhlambo wenkomo emadlelweni izamlandela. She saw cattle or cows in the field, and those cows or cattle were following her or followed her. Inkomo zingaba abantu, zingaba yidalwa, zingaba imoya. One ngokwesintu uma kwenze kuphuphe umhlambo wenkomo kuwupha ungaba oluhlu ma zikulandela. Lokho kusho ukuthi ngenzeka izidalo zakho zikungamele futhi zikubhekile zisondela ngesihle nokuhle nenhlanhla nencebo kuwe. Omunye ngibheka nje 2 kwesinye isikhathi umphupha umhlambo wenkomo kungawupha oluhlu ma zikulandela. Olungasho ukuthi ke kungenzeka amathongo ayakuzwa ayakuyalela futhi asondela uma ukuthi kade usanda kwenza njani, kade usanda kuthemeleza, kade usanda kuphahla, noma ke kade usanda kuhamba, kade umuntu osanda kulanda izidalwa ezibuyisa efuna ukuzifaka kuphi ekhaya. Omunye ngathi ke kungenzeka komunye ngasisintu uthola ukuthi ngesikhathi lezi zidalwa zingalandiwe ziyakhoma ukuthi ziyafuna lokulandwa ngoba zingaphandle kwekhaya zilapha ngaphandle komuzi seyiganga njengamanje ziyakhoma ukuthi zifuna wena usukume wenza imizamo yokuyilanda kusengenzeka. Kodwa ke number 3 kuyenzeka futhi umphupho umhlambo wenkomo kuba upha oluhluma zikulandela. Olusho ukuthi kungenzeka unesiphiwo ubizo nogcobo lobuholi nokuzolandelwa abantu abaningi emkhakheni wakho. Yabo ngabe ngokuhola ibandla noma uzoba induna noma uzoba umholi webandla noma uzoba induna emsebenzini, uzoba imanager, uzoba public figure ulandelwa abantu. Izaga 27:23 yazi nokwazi ukuma kwezimvu zakho ubeke inhliziyo yakho emhlambini yakho. Kanokwa John 10:27 izimvu zami ziyalizwa izwi lwami nami ngiyazazi ziyamlandela. Petro Kana chapter 5:2 yadosana umhlambi kaNkulunkulu phakathi wenu ungabi ngokucinzelwa kodwa ngokwentando kaNkulunkulu, ungabi ngenxa yenzuzo eyihlazo inhliziyo evumayo. Kanti number 4 omunye ngayibeka kanje kwabanye amaphupha mhlawumbe wenkomo upha oluhlu ma zikulandela, ngoba lokho kungaveza ukuthi kungenzeka uzoqondisa ululeke uphinde unikeze abantu umhlahlandlela ngezwi okanye ngolwazi. Futhi into lokhu kuqondisa, lokhu kweluleka, lokhu kunikeza umhlahlandlela ungakwenza ngezwi likaNkulunkulu noma ngolwazi onalo bese labantu belalela bekulandela wena. Amahubo 17:8-52 kepha waphumisa abantu bakhe njengezimvu wabahola ehlane njengomhlambi. Siyabonga kakhulu ke bisibheka ukulandelwa umhlambi wenkomo.